Sanibona umkhulu lo. Okay, Zulu, kule video sizokwenza ama-inequalities. So bheka nje ukuthi wasolva kanjani ama-inequalities akho nokuthi wa-representa kanjani ama-solutions akho noma ama-answers akho kwi-number line. Okay, esithi sinento la ka-A ethi x minus 1 is less or equal to bani? 2. Then la ka-B sibona ethi x plus 2 is greater or equal to bani? 5. So azothini-ke ama-solutions wakho for lama inequalities omabili. Ake sithathe nje u-A okokuqala ono-x minus 1 is less or equal to bani? 2. So ithini-ke into? Ithi into asifune zonke izinamba noma zonke izinamba esizothi sizifaka la ngaphansi kwa-x sithole i-answer ezoba bani? Ezoba less, ezoba ncane noma ilingane lo less or equal to unesijobelelo nangu la lo less lesijobelelo lodwilo futhi less or equal to. So sifuna iy'namba ezothi sizifaka la ku-x sithole i-answer ezoba ncane noma ezolingana nobani? No-2. So siyisolva kanjani-ke into enjena? Ithi ake sibheke leli side leli kuqala elinani elinento engaziwa u-x. Sibhekane na ukuthi ithini iphawu enkulu la? Uma uthola ukuthi iphawu enkulu u1 ka-x anayo, like kule case u-x to the power 1 uyena onephawu enkulu la, uyazi u-x to the power, akekho x to the power 2, akekho x to the power 3, u-x to the power 1 iphawu enkulu bani? U1. Ithi into yakho, so treat the equal sign, the inequality sign as equal sign, which means so sebenza as if let's say bese no x minus 7 is equal to bani? 8. Besenza kanjani-ke la? Besithi nje x is equal to 8 plus 7. Yabo lento le. Then bese kuba no x is equal to bani? 15. Okay, so nala sisebenza ngendlela efanayo-ke. Sisebenza nje ngale ndlela ukuthi bese nala treat as if nje sine equal sign ngoba uphawu 1 lapha sinazo izinto eziningi. So nala soba no x is less or equal to 2 plus 1. Yabo. So soba no x is less or equal to 2 plus 1 ubani loyo? U3. Okay, usuqedile usuyithola ngisho ukuthi zonke izinamba ezincane noma kusukela ku3 yabo lo equal sign futhi no3 ukhona lo sijobelelo mase ikhona futhi no3 ukhona. So la ku3 ngishona phansi zonke lezo zinamba ngizothi ngizifaka la ngithole bani? I-answer ezoba ncane kuno2 yabo. Okay, size lana-ke ku-B. U-B uthini? U-B uthi uno x plus 2 is greater or equal to 5. Yabona lento leyo. Nakhona indlela isafana. Sizoza ngapha kule side no x. Senzani na? Sizobheka ukuthi iyiphi ipower enkulu ka-x noma ipower enkulu x anayo. Nakule case u1 futhi inkinga zincane. Nala soba no x is greater or equal to 5 ngoba u2 seyangale usenzenjani? Useshintsha sign. Sesino x is greater or equal to 3 nakhona yabo kusayinto efanayo. Okay, asike sizithi-ke manje sinento ka-C. U-C uthini? U-C uthi 2x plus 1 is less or equal to bani? Or equal to 3. Then sibe no D plus soba no negative 2x plus 2 is greater or equal to bani? Or equal to 6. So siyisolva kanjani nento emese kanjena? Siqale ngo-C. U-C uno 2x plus 1 is less or equal to 3. So ithini-ke into? Ithi into namanje sisabheka bani? Iphawu enkulu ka-x. Namanje kule case kusawubani? Kusawu1. Ungamnaki u2. Iphawu enkulu ka-x isawubani? Kusawu1. Which means sisasolva ngendlela efanayo. So no 2x is less or equal to 3 ngoba u1 useza ngapha usenzenjani? Useshintsha sign. Which means last no 2x is less or equal to 2. Mase njani ukuze sixoshe lo senzenjani? Simletha ngezansi, introduce ngezansi lo khona uzokhansela ongezansi khona uzokhansela ongenhla. Mase kusala bani? U-x is less or equal to 1.
Iyabonakala ke lento. Okay, bese siba necase ka D. U-D uthanda ukuhluka kancane kunobani kunabanye. Ngobani u-D wona sibona ngathi unophawu esingalujwayele, which means lapha D sinento ethi negative 2x plus 2 is greater or equal to 6. Yabonakala shule lento ethini ke manje namanje mesibheka ipower enkulu ka-x, u-x anayo kusawubani kusawu1, which means indlela esisolva ngayo nakhona isazofana, izothi negative 2x is greater or equal to 6, u2 meseza ngapha njani ushintshe isign minus 2 sibe no negative 2x is greater or equal to 6 minus 2, 6 minus 2 kubani oku4. Bese njani ngoba sinongenhla introduce ongezansi khona ezosusa lo ngenhla lo ezosusa lo. Kodwa into isithini ke mzukulu, isithi into manje ngoba lo unegative, once wa divide ngento enegative both sides maside omabili, once wa divide ngento enegative i-direction ye-inequality iyashintsha, noma i-inequality enjani iyashintsha kuba kanjani na, like kule case besinobani besino greater or equal to, which means la sesoba nobani which means la sesoba nobani no less or equal to, besino greater or equal to, sesino less or equal to 4 over negative 2 or negative 2. Njalo once wa divide ngento enjani enegative inequality sign iyashintsha. Uma uthi bibheke ibikhamisele ngapha isizokhamisela ngapha, yabo. Ubheke uma uthi ibingenayo ini besingekho isijobelelo la, lo dwilo ubengekho, yabona into le, lo dwilo ubengekho nala lo dwilo ubengeke aze bebikho, yabona into le. Kodwa ngoba isijobelelo besikhona, which means nathi isijobelelo sosifaka la, yabona into kanjalo. Okay, into isho kanjalo. Bese ke manje mzukulu sinento ka-E. U-E wethu uthini? Uzothi x squared minus 4 is less or equal to 0. So nakhona siyisolva kanjani ke lento ekanjena ke mzukulu? Ucathi uyabona ke manje ukuthi u-E into isiyahluka, asenayo ke manje ilini, sesinani, sesine power ethe ukuthi xaxa kuneyasekuqaleni. Okay, so masibheka la okokuqala futhi nakhona u-x wethu usunobani usuno2. Siyenza kanjani ke noma sisolva kanjani ke into enjena? Ithi into uzoba nama critical values, yebo. Lo CV umele u-critical values. Usho ukuthini? Usho ukuthi siyantshontsha ke la u-x minus 4 lo le inequality sign le soyishintsha thina kube yini? Kube equal sign, yabo. Ukuze sikwazi ukusebenza kahle ke sishintshe lo abe yini? Abe equal sign. Into esizothini? Sesolve ngendlela esijwayele ngayo mzukulu, yabona into kanjalo. Izinto ngoba kuyafactorizeka la, yabo. Sesifuna ukusolve ngoba kuyafactorizeka, sesofactorize lana, ake sifactorize lana. Izinto la sesoba nobani no x plus 2 no x minus 2 equal to 0. Yabona ke lento le. Mase wenze njani? Ube no x equal to negative 2 and x equal to 2. So ubonile la ukuthi usebenzise bani u-and. Kuma critical values sithi faka bani la, sifaka u-and asifaki u-or. Yazwa mzukulu, kuma critical values la sifaka bani u-and asifaki u-or. Bese yini kenye emele uyibheke mzukulu ukuthi wena ubungenayo i-equal sign, yabo. Wena mzukulu ubunani? Ubune inequality lapha phezulu, ubuna le inequality. Usubhekani? Usubheka ukuthi iyiphi inequality obunayo, ingabe ubuno less or equal to, noma ubunani, noma ubuno greater or equal to. Lezo zinto oyibheka kule case besino less or equal to, which ucha uthini? Uma kade uno less or equal to, i-answer yakho u-x uzoba in between kanje, yebo. U-x uzoba in between kanje. Bese uyakhumbula lapha kunesijobelelo, uchaza ukuthini? Nathi sifake isijobelelo la, yebo into kanjalo. Siba nento kanje, lento yenzeka only if i-inequality yakho lapha ekuqaleni bekubani? Beku less or equal to. Unani? Usho ukuthi unani? U-less onesijobelelo. Nala u-x uzoba in between
Mase sifaka ijobelelo ke mzukulu. So iziphi ke inamba esoyifaka kulama side ke lawo omabili. Usubheka usuza kulama answer akho. Ka left mzukulu kuzongena inamba encane. Ka right kungena inamba enkulu. Iyiphi ke inamba encane phakathi kwalezi inamba oyitholile kulama answer owatholile? U-2, which means u-2 uza ngapha. Yabona lento le, inamba enkulu ke iza ngapha ukubani? U-2, which means u-2 uza ngapha. Usuqedile nanso ke solution yakho mzukulu, which means x is greater or equal to bani? -2 but less or equal to bani? U2. Siyisolve kanjalo. But ke what if ke besino f othi x squared minus 9 is greater or equal to bani? 0. Sesinobani manje? Sesine case ka greater. Siyisolve kanjani ke nalento lena mzukulu? I-procedure isafana mzukulu. Kusayinto eyodwa ke mzukulu. Okay, sinobani ke laphana kabani? Ka f ke manje. Sino x squared minus 9 is greater or equal to 0. Siyisolve kanjani? Nakhona sisabheka sinobani? Sino 2 asinayo 1. Once 1 ipower nje x enkulu yangaphezulu ka 1 siba nani mzukulu? Soba nama critical values, which means soba no x squared minus 9 equal to 0. I-inequality sign i-replace ngobani? Ngo-0. Mase solve kanjani ke la ngoba into esolvekayo yini lesibiza ngani? The difference between two squares. Kusho ukuthini? Which means siyakwazi ukuba no x plus 3 no x minus 3 equal to 0. Uyabona ke lonto leyo. Mase ithini into? Ithi soba no x equal to -3 and x equal to 3. Khumbula ngitheni? Ngithe uma la kuma critical values asibi nobani no or siba nobani no and mzukulu. Sino x equal to -3 or x equal to 3. But usukhumbula ukuthini yona? Wena ubungenayo i-equal sign mzukulu. Ubunani? Ubune inequality sign. Usubuyela emuva uyobheka ukuthini? Inequality sign bekubani? Ngabe beku less or equal to noma beku greater or equal to? Uyabona ke lento mzukulu. Ithi la ubani? U greater or equal. So izothini into? U-x wakho, u-x uzoba mncane kunenamba encane noma u-x wakho abe mkhulu kunenamba enkulu. Usukhumbulani ukuthi lapha sinesijobelelo ochaza ukuthi nathi la asibe nani? Asibe nesijobelelo phela. Uyabona ke lento leyo? Yes. Uma unesijobelelo nawe uzobuza uzofaka isijobelelo ke lapha. Yabo into ethini? Okay. Ibaningi inamba encane kulezi inamba etholile. U-3 no 3. Uba inamba encane? U-3. Khumbula ngithini? U-x uzoba mncane noma lingane nobani? Nenamba encane. In this case ukubani? Oku-3. Noma u-x abe mkhulu noma lingane nenamba enkulu. Inamba enkulu ukubani? Oku-3. Yebo. Which means x is less or equal to 3 or x is greater or equal to bani? U3. Yebo into kanjalo. Which means once 1 into ethi nama values awu2 izinto zizohluka nje, kungaba i-case ka less noma kube i-case kabani? Ka greater or equal to mzukulu. Manje ke into esithini? Siwa representa kanjani ke lama solutions wethu kwini? Kwi-number line. Okay, ake sibuyele emuva ke mhlambe kwini? Kule part ka A. Siqale ngo-A. A ibithi ukuthi x minus 1 is less or equal to bani? Or equal to 2. But lento siyirepresenta kanjani kwi-number line? Most of la sithole bani? Sithole ukuthi x is less or equal to bani? 3. Lokhu sikurepresenta kanjani kwi-number line? Number line nje uline nje uzodweba kanje, yabo. Mase la phakathi nendawo ufaka bani? U0, yabo. Mase sinobani? Ubheka ukuthi la sinobani? Sino 3 o-positive. Khumbula inamba ezi-positive zingakuleli side kwa0, e-negative zingakuleli side kwa0. U3 unjani u-positive? So u3 into ethini? Ethi ayicishe ibe la. U3 o-positive. Yayibona ke lento mzukulu, yabo. U3 o-positive. Into esithini? Sirepresenta kanjani ke le solution le? Yes, la kwi-number line. Usubheka i-inequality sign ithini? U-x muncane is less or equal to 3.
muncane. Khumbula iy'namba ey'ncane kuno-3 ngapha, lezo ezingapha, which means la uzofaka i-dot bese ufaka ulayini okhomba ngala sibheka khona. La sifuna iy'namba ey'ncane kuno-3, futhi ulayini wethu ubheka ngale, umcibisho luzobheka ngale. Yebo lento leyo, iy'namba ezincane kuno-3. But lapha sinesijobelelo-ke mzukulu. Once wabona into ethi sinesijobelelo, which means leli dot olifakile uzolishada, yezwa, uzolishada mzukulu, yezwa, kanje uzolishada lingabi open. Melishadiwe sithi njani? Sithi li-closed, yabo, which means no-3 naye siyam-include kulezi iy'namba. Futhi kusukela ku-3 kumese sibala nazo zonke iy'namba ey'khona ey'ncane ngapha ziyi-solution yani yale inequality le, which means bese singafaka u-3 le inequality singathola inamba encane noma elingana no-2. Kanjani nazo zonke ezinye, noma singabe sikhetha ziphi ezinye ey'ncane kuno-3, uma singazifaka la singathola i-solution encane noma elingana nobani? No-2. Asike senze for u-B na-ke manje-ke mzulu. Na u-B somrepresenta kanjani? Okay, so cima nje la ku-B bese nento ethi x plus 2 is greater or equal to bani? Or equal to 5. Sithe sesisolve sithola ukuthi x is greater or equal to bani? Or equal to 3. Okay, so into isithini? Ithi into u-x ubani? Mukhulu noma ulingana no-3. Sirepresenta kanjani-ke nayo lento kwini? Kunumber line. Dweba inumber line mzukulu. Mase udwebile ufake bani? Ufake u-0 lapha. Bese uyabheka ubani i-sign yale number la i-positive. Iy'namba ey-positive zingapha. Ubani loyo? U-3. Which means sifaka lo 3 la. Bese njani? Bese ufaka leli dot iphela. Extend la. Sifaka leli dot. Then ngabe umcibisho lethu uya ngapha noma uya ngapha. Yabo le dot sifake ngapha ngaphansi kwabani? Kwalo 3 simthole lapha. Sesibuza ukuthi umcibisho lethu uzoya ngapha noma uya ngapha. Bese uyakhumbula la sifunani? Sifuna izinamba ezinkulu. I-solution ithatha iy'namba ezinkulu noma elingana no-3. Which means iy'namba ey'nkulu no-3 zingapha. Yizo zonke inamba 4, ngaba u-4, 5, 6, 7 kuyakhuphukela. Zonke izinamba ezinjani? Ezinkulu kunobani? Kuno-3. Bese uyakhumbula sinesijobelo lapha. Isijobelelo ngithe sizothini? Which means siyashada la. Yabo, siyashada la. Kushadiwe la. Isekle le ishadiwe. Kwase kuba ulayini-ke lo oshona le. Ukhombisa ukuthi thathani? Sithatha izinamba ezinkulu kuno-3. Yabona into kanjalo. Asike sithathe-ke manje for i-case ka-E. Lapha ku-E bese nento ethi x squared minus 4 is less or equal to bani? Or equal to 0. So leso ma-solutions-ke la siwarepresenta kanjani-ke nawo kwini? Kwi-number line. Sithe sasolve sathola ukuthi x is in between kanje. Sasiba nani? Nesijobelelo sanobala no minus 2 sanobala sano 2. Yabona nto mzukulu, which means u-x in between ubani? U-negative 2 no-2. But siyibhala kanjani-ke le nto kwinumber line? Khumbula udweba nje ulayini wakho, sifake u-0 la, bese ubhekani sino-minus 2. U-minus 2 unjani na? U-minus 2 muncane kuno-0. U-minus 2 into ethi ayibe la. Then u-2 mkhulu kuno-0. Into ethi ayibenjani? Ayibe la. Bese njani kuma-solutions akho ama-answers ufaka bani? Ufaka leli dot leli engilishoyo. But i-dot usekuthi uline ozosuka kwi-dot noma umcibisholo ozosuka kwi-dot uzobheka phi na? Sesibuka lana u-x mukhulu kuno-minus 2. Iy'namba ey'nkulu kuno-minus 2 zingapha mzukulu. Zinjani? Iy'namba ey'nkulu kuno-minus 2 zingapha mzukulu, zingale. Bese uthi u-x muncane kuno-2. Iy'namba ey'ncane kuno-2 zingapha mzukulu. Yabona nje le zonke iy'namba ey'ncane kuno-2 zinjani? Zingapha, zonke zingapha. Yabona nto lena. Okay. Ithini-ke into manje? Ithi lapha besinesijobelelo ngapha. Mase sinesijobelelo which means siyalishada le dot leli. Siyalishada le dot. Nangapha besinani? Besinesijobelelo la. Uchaza ukuthini? Siyayishada yini? Leli dot leli. Senjani? Siyalishada mzukulu. Yabona-ke le nto lena. Then that is how noma iyona ndlela-ke le esirepresenta ngayini ama-solutions. Ukushada kwe-dot kuchaza ukuthi naleyo number le engaphansi le included kwini?
kuma-answers noma kuma-solutions kuchaza ukuthi no -2 ukhona noma nakhona futhi u-2 ukhona. Iyiphi enye indlela futhi ongarepresenta ngayo? Mhlawumbe ungayibona le solution le futhi irepresenta kanjani? Kuthiwani x is an element of, mase kufakwa i-square bracket. I-square bracket cha ukuthi i-dot lishadiwe. Siqala ku-2 siyogcina phi? Ku-2. La siqala ku-2 sigcina ku-2. No -2 ukhona. Cha ukuthi i-dot la ku-2 lishadiwe ingakho kuyi-square bracket. Kodwa makuthiwa ama-dots awashadwanga, i-solution bizothini? X is an element from -2 to 2. Makuthiwa ama-dots awanjani? Awashadwanga. So iyona ndlela ke le esirepresenta ngayo ini ama-solutions wethu for ama-inequalities kuma-number line ke mzukulu. Senza kanjalo ke.